ubaba uthatha amakhosikazi impela uyalobola siyavuma kepha manje amakhosikazi kunento ewabulalayo bazoze bagcina bathi abantu kuwe uthwala ngamakhosikazi. Sanibonani ke emakhaya lo lokhuluma nondela mzimba ukadla bathuthe bathakatha umthakatho inja kimi nami nyize ezulwini ukhwanele yasika yami nomuntu obizomcela iChris ebusuku emini ezombalekela ngifuna sike sibheke ngoba mhlambe omunye wabo abanenkinga yemfelwa ngoba uye uthole ukuthi njoba siphila kunomuntu othi nakathandana nomuntu wesifazane abese uyashona uthole ukuthi ekushoneni kwakhe aphinde athathe omunye futhi athandane naye ashone mhlambe ngabe lento iyenzeka ngisho kubantu besilisa noma emadodeni ngoba uthole ukuthi omunye ubaba naye nakathandana nonkosikazi thizeni ushonela amakhosikazi. Imfelwa ke yinto ebasemzimbeni womuntu othola ukuthi imfelwa nje wayisemzimbeni womuntu iyona ebulala umuntu othandana naye noma ebulala lowo muntu othuzwana naye. Ekugcineni uthole ukuthi njoba wena washona unkosikazi noma wena mama ushona amadoda ozothola ukuthi izoshintsha ekugcineni ibe seyashintsha seyibulala ke manje izingane zakho ngoba awuyilaphile. Lesi sifo lesi semfelwa isifo esidala sisha la khona uthola ukuthi nawuthi wena uneyingane ingane enayiphila ziyaphila isetheni iminyaka ethile bese ziyashona igama laloko imfelwa ibonakala imfelwa ke iyabonakala imfelwa la uthole ukuthi omunye la emathangeni akhe la khangana khona amathanga utshabukile kunento ephuma ngazi ukuthi kuyaluma ngathi ngamanzi ize lento ikhuphuke ize la makhwapheni kuyena ufice ngazi ukuthi la makhwapheni sekuyaluma nakhona bese ngathi kuyavuthuka njengomuntu wathi kuphuma amanzi igijime ibe siyohlala la ngemuva emsisileni wakhe umuntu uthole ukuthi la msisileni kunenkinga ngoba lento ihlezi kuwena nje ifana nento engilamlambu ebulala izingane ebulala abantu othandana nabo. Kuyakusiza ke ukuthi na usekhaya uke ubheke ukuthi bangaki abantu othandane nabo bashona noma unkosikazi mhlambe ubaba wona unothatha unkosikazi uyashona noma umuntu wesifazane na uthandana nabantu bayashona. Hamba wena uyolapha lemfelwa ngoba imfelwa inobungozi ekugcineni iyayibulala futhi izingane ngoba zizophila iminyaka ethile bese ziyashona ubese uthi wena yazi izingane zami zaphelela emhlabathini ngothi wawunemfelwa imfela wangayilaphi ubaba uthatha amakhosikazi impela uyalobola siyavuma kepha manje amakhosikazi kunento ewabulalayo bazoze bagcina bathi abantu kuwe uthwala ngamakhosikazi kanti ayikhona wena ndoda unemfelwa lapha lemfelwa yakho esemzimbeni wakho ngoba izokuhlupha and izoluma emakhwapheni and izoluma la kuhlangana khona amathanga bese kuphuma into engathi ngamanzi nalapha ngemva emsisileni wakho iyaluma leyo nto. Kubalekile ukuthi uyilaphe ngoba izokunika inkinga iqeda isebenza kuwena emzimbeni and nayisebenza kuwena emzimbeni komunye umuntu wesifazane iyashintsha iyohlala emabeleni uthole ukuthi amabele alo muntu asangathi anobovu ngoba manje akayilaphile lento iyelapheka kuhle ukuthi abantu bayisukumele ngoba omunye umuntu uyazadidika ukuthi mina yazi ngithandana nabantu bayashona ubaba naye athi ngithatha amakhosikazi ayashona hayi ngithakathwa ngomndeni hayi ngoba uthakathwa ngomndeni unemfelwa lungisa indaba yemfelwa ngithi ke babukeli be-AUS ningakhohlwa kusubscribe lapho emakhaya lihlezi khona nitshele nomakhelwane atshele omunye ukuthi ake subscribe ngathi indaba eziphuma lapha zimnandi ningifonele kule number ethi 061 21 34 318 061 21 34 318 ngiyabonga emakhaya.